Mfowethu. Yebo Delezimbewu. Yebo mntama. Awungilandiseke. Nihlangana phi nalensizwe ewumgqumeni? Kahle kahle ngizothini? Uyazi ukuthi kahle kahle ngizothi nami ngangomunye womuntu akade ngimthanda kakhulu, yabona. Yebo. Owayemthanda kakhulu, uyabo. Kusho ukuthi ke lapha na kahle kahle ke mina ke wabuye phela waqonywa lapha kithi, wayiqonywa uVimbephi, ngiyamcabanga uVimbephi. Vimbephi wavuma mntakama. Nodadewethu loyo mama bala mani impela wayivakasha ngakithi impela emngeni. Okay. Uyabo. Oh. Yebo, right ke. Thatha siyaxhumana ke la eGoli nje emva kwesikhathi, emva kokushona kaMahawukela, yabona. Yebo. Saxhumana ke naye. Nakuxhumana naye, hayi nje engibona ukugida kwami, yabo, wangicela wathi no ndoda, nje ngizodumelana nawe la ngakini ukuthi cha inkinga engomeni. Awujoyine la kumatshitshi amhlophe. Amatshitshi amhlophe leso sikhathi. Ngajoyina kumatshitshi amhlophe, awu sadlala kumatshitshi amhlophe, sadlala. Manje masiyocula i-live, yabona. Yebo. Yena elide, mina ngibheke nomuhle, sibheke sobabili nomuhle. Yebo. Wangizwa ukuthi hayi khona, wathi hayi ndoda ayingeke ungibhekela kamnandi. Uthola ukuthi kulezi ingoma lezi akalida lize lide qede bese sibheka sobabili kizo, yena ebheka u1 mina ngibheka u2. Yabo. Yebo. Umuhle bese ebheka idesi, yena eshaya idesi umuhle. Right ke. Kwaya hayi angazi nami bahlangane noBamntulu, yabona. Babonisana wathi umgqomeni no ngoba siyo record ubuhle begubazi nje. Osaqala ngomlamu wami. Yebo. Wathi yena no ngoba siyo recorda umlamu wami, ngicela ukuthi le ndoda le ngibheke naye umlamu wami. Yebo. Uyabo. Ngempela sahamba safike sambheka umlamu wami. Yebo. Umlamu wami lo wokuqala esehambile uMawukela lo wacula intombazana kwathiwa uSonosini, ngiyamkhumbula. Yebo. Yebo. Emva kwalokho sahamba sayocula ubuhle begubazi. Oh. Uyabo. Okay. Yeah, ubuhle begubazi lo babuthi amalombo. Dlozi liphumpele duze kwami. Yonke imsa. Yeah. Sasabona uzamqeda. Hayi. Impela laya ngokuba khona isasasa kakhulu, yabo. Yeah. Hayi right ke nakho ke sekuze ke kushaya isikhathi ke sokuthi Yeah. Umgqomeni ke nomuhle kanjalo, yabo. Yeah. Abantu abasala lapha kumgqomeni, abantu abasala kumgqomeni kwaba yimi. Kwase kuzoba uqondani, mangakufone nje uqondani inketho yokutshela. Kwaba yimi noqondani. Uqondani ngaleso sikhathi ke usewumlandeli. Mina nomgqomeni siyacula thina sobabili, uyabo. Right ke sasuka sekukubanyana lapha eThembisa le genge leyo muhle isifuna nokusilimalimaza, uyabona into enjalo. Oh le gang, okay. Leyo muhle. Kwakubangwani lapha komuhle? Ngizothi nje wena kahle umgqomeni ube nekhono kakhulu, yabo. Kumele ngikhulume iqiniso. Manje abantu befuna ukuncoma lokho okwenziwa umgqomeni kunokwenziwa omuhle, uyayibona into enjalo. Abantu bekhombisa uthando ukulupha kakhulu umgqomeni, omuhle bengathandisisi kahle lokho. Yebo. Uyabona. Right komuhle nabo kwakwabangani bampela ngoba sasikade sicula nabo nje sazana, uyabona. Mangabe ke sebehlukana nale ndoda, mina ngathi no angisali kule ndoda, siyezwana kakhulu nale ndoda, angisali, ngaxhuma kumgqomeni. Yebo. Ngempela lapha na kumatshitshi amhlophe kwaphuka mina nomgqomeni sobabili. Yabo. Ngathi mgqomeni asibalekele ngaseDenver mfana. eDenver kunobhuti bami futhi bengihlala khona eDenver, asambe siye ngaseDenver. Ngempela ngamthatha umgqomeni seze eDenver safike sahlala. Ngaleso sikhathi asinayo ngisho isenti, anganoma uzwa kahle. Uyabo. Asinalutho ngaleso sikhathi. Lo baba lo esirekhoda kuye mayisinika u50 rand jabula sife solile ngaleso sikhathi. Untuli lo. Untuli nalo baba, kukhona lo baba lokuthiwa ubani manje lo baba lo madoda, ngizomkhumbula nje ngikutshele. Hayi akuna, yeah, yebo. Yebo. Right hayi ke masifike Denver nangempela bafowethu hayi besemukele kahle, yabo. Hayi besemukele kahle Denver. Hayi nje futhi ke belokhu nje bengininga nemali, uyabona nje njalo nje mabeholile ngolo ezihlanu, uyabona. Besininge mhlawumbe noma 100 rand, uyabona. Yeah. Oh, cabanga ke sahlala emkhukhwini eDenver. Sathenga umkhukhu wethu, sahlala khona. Uyabo, sahlala impela, ngithi kwaphela unyaka kwaze kwangena unyaka wesibili, ngoba ngicabanga siseDenver sakhipha iwona Amagcokama lawo ayethi ayiyothi bhoxe. Lokuqala. Sasifake kuyo, yebo, sasifake kuyo amashethi abomvu. Sakhipha umlamu wami, ilo lento le, amalanda amhlophe. Sesizenzela okwethu-ke manje okungekho okungathi uMahawukela. Ngisexoshiwe manje igenge yakaMseleku. Bathi uMgqomeni akazali oMahawukela, futhi uMgqomeni akusuye owakwaMseleku. Mina lesi sikhathi ngangazi ukuthi waMseleku, kwavela lapho phela ukuthi uMgqomeni kanti wakaKhumalo, uyabona. Le genge isimbandlulula, uyabo. Nakhe sizokhipha ingoma eyayithi ngabe ngcono kube ngizalwa uMagcwensa. Hhayi, kwaMseleku banomona abantu bakhona. Hayi, kwaMseleku. Yebo. Ayikho ingoma engingenayo, nginazo zonke lezo ngoma. Hayi, unazo, ngiyakuzwa. Right ke, sawasungula ke lamaqembu ke manje lawa amasha ke manje angasathinti manje uMahawukela. Ngoba ngale sashiye sikhipha abafana bamahawukela laba bathi yini wena uqomqomqom uzuquleka. Babantsala leya genge ngandla. Babantsala abafana bamahawukela, cabanga baculwanga yibona kodwa babantsala. Uyabo, right, nje ke sazokhipha ke kwaba kuninganyana impela, ngoba no yini lokhu kwakushuthe khona uMphondi, kwaba yini konje? Abakwethu. Nakho amakhathi. Abakwethu bokuqala isinamuva. Abakwethu, ya, la kwakushuthe khona uMphondi noMjijelwa. USibongiseni noMjijelwa. Yebo, ngoba uMjijelwa kwabe sefika ke, sesahlala eDenver ngidala, wafika uMjijelwa, hayi ke samemukela naye. Wayesecela ke uMgqomeni, wathi, "Gcwensa mfowethu, ngicela ukuthi ungifundisele le ndoda yoMjijelwa u2." Naye uMjijelwa uma kube uyaxhumana naye, uma kumfone nje umbuzo ukuthi ubani wakufundisa ukucula Mjijelo, iyokutshela ukuthi uMtshengiseni. Ngiyabona. Uyabo, wathi, "Ndoda, ngicela ukuthi ungifundisele le ndoda le u2. Kukhona la ngikuye ngishayeke khona mina uma ngabe sicula live, kudinga ukuthi mina ngiyibhekhele futhi u1, wena ubheke u2, ngoba wena u1 unakho ukuthi uyambheka. Ngifuna ukuthi yena ebheke u2, wena ubheke u1 masise stage." Ngiyabona. Uyabona? Yeah. Yebo, hayi ngempela ngibe busy ke nomjijelwa ke, ngimfundisa u2 ke kanjalo, uyabo. Angazi ukuthi ngingachaza ngithini. Sizokwakha uMgqomeni, i-album kaMgqomeni le yayithi leyoqala le yayithi inkonje. Izikhami Izigo. Ya, Izikhami Izigo. Angathi yamuza lapha ezethi gijima kwagcwenza, ufike ubatshele kanjalo kanjalo, uyabo. Ehhe, yimi nje lo engangithi shwele lozovuma gabhele ichaza ezulanga, kwakuyimina loyo. Uyabo, yebo nje ke kwaze ke kwadofika abantu babasikhatha noMgqomeni. UNtuli, uyabo. ONtuli laba babesiphethe ngaleso sikhathi. Bathi bona, "Lalelani ke bafana, anikazi ukuhola, anisebenze nje kabi, imali yenu siyayibhala, sizoninika nje thina imali yokudla. Anikazi ukuhola, anisebenze niyikhandli." Nempela ke thina uMgqomeni sathi, "Hayi, kodwa sikwenze lokho," uyabo, ngoba umculo kwakuyinto esasiyithatha. Uyabo, nempela sayikhandla ngili mhlawumbe sakhipha ama-album cishe eza la ko-6 mase ngiwabala nje wonke, amantombazane awani, awabafana, yabona. Hayi ke mase kushaya isikhathi sokuhola labaya, ubemfonela uMgqomeni, uMgqomeni ozahle efika uMgqomeni, bethi, "Lalela-ke ndoda, kumakhasethi akho ububhala bani i-compose?" Ethi uMgqomeni, "Bengibhala mina." Bethi-ke, "Lalela, lo uGcwensa-ke wena mshaye ngesithembe-ke wena, akathi ayinuki-ke manje le mali. UGcwensa mbhadale imali yama-session, uyayizwa leyo nto leyo? Mbhadale imali yama-session-ke manje. Imali yama-session ithini? I-album iyodwa kusho ukuthi sekumele ngihole 1000 nge-album iyodwa." Thina noMgqomeni kade sivumelene ukuthi no ndoda, noma ingeze ukulingana imali yethu, mhlawumbe ake sithi mina ngithola 30,000, wena usho uMgqomeni, mina ngithola 30,000, wena ungawuthola noma u15 noma u20, uyabona. Iyayizwa leyo nto? Ngoba yonke into esiyenzayo siyenza sobabili, siyabonisana, sibambisene, uyabona. Nempela kwanjalo, nempela sasebenza. Manje mase siya lapha yana sebemfake manje umoya manje ukuthi mina kanginike 1000 1000 1000 nge-album iyodwa. Uyayizwa? Kwasuka lapho-ke ingxabano engezwanayo, wasangezwana, kwahanjiswana, kwafuna ukuhanjiswana ngisho komakhoti. Into eyangishaya ke mina, ngavele mina ke ngathi, "Hayi mfowethu, kulungile mfowethu, mina ngixabene nawe, angiyeke okungcono lo mculo, ngimane ngiyoyishayela phansi." Ngaleso sikhathi sebemthathile manje, sebemenza umuntu omuhle kibo, kade bengakuthandi kahle. Bamthatha bamtholela iflat lapha edrobheni lapha yaku kuNugget, kunomama lapho ayihlala khona, ehlala mahhala. Uyacabanga mhlawumbe lelo flat eHillbrow. Yebo, uyabona nje yonke into kwanjalo kwanjalo nje, sahlukanayo, noma kokuningi ngiye ngisakukhumbula kakhulu. Hayi cha, ngizwa kahle. Kwaba nje kanjalo kahle kahle ke. Ezinye izinto sase sibuye siqhathwa abantu, uyabona, njengoba wawazi nawe ukuthi asinabalandeli abayizinkulungwane, futhi abalandeli bethu abekho abantu abayosupportwa njengathi la emculweni kamaskandi. Hayi, abekho. Futhi sinabalandeli abangawubamba umshini njengani nje, yabo, abangawubamba umshini. Abalandeli bethu inhlanya nathi ezisixakayo ukuthi, ewu madoda, ubone nje kwesinye isikhathi, ewu bukani madoda abalandeli bami, yabo. Right-ke. Okunye wawuthola ukuthi uMgqomeni unabalandeli ngakithi esigodini sasemndeni, uyabona. Nami nginabalandeli ngakubo esigodini saseGubazi, uyangizwisisa? Aha. Kunomuntu waseGubazi ozongitshela engihlebele, "Lalela ngitshele mntwana wami, uMgqomeni uwukuthi nokuthi nokuthi ngapha ngakithi." Naye futhi efona umuntu wangakithi, efona eMgqomeni, "Lalela ngutshele, ugcwensa ukuthi nokuthi nokuthi." Uma ngabe kuthi waliwe intombi, waliwe intombi, ugcwensa kanje. Naye uMgqomeni uma kuwaliwe intombi leyo nto, usuzocula ngaye kushaya yena, uyayizwa leyo nto? Aha. Yebo. Okunye-ke nje, njengoba ngitshela ukuthi izinto ezase zikhona kwase kungenaqiniso, futhi esikhathini esiningi-ke sabe sashe sakubona futhi ukuthi kahle kahle lento sisebenza imali-ke manje ngayo, uyabo. Oh, sekuyibhizinisi ngoba phela. Bheka nje la, ngikwenzela isibonelo, akekho umuntu osakwashona kwaMgqomeni 6 years yonke siqhudelana. Akukho ngisho umfana ogidayo, ngisho intombazane eculayo. Nakimi akukho ngisho umfana ogidayo, ngisho intombazane eculayo osakwashona noma walinyazwa noma wadutshulwa kwasolakala kwaMgqomeni noma kwasolakala eMagezeni. Oh hayi cha, ngizwa. Uyakubona lokho? Ngizwa mni. Sagcina manje sesikubona ukuthi hayi, lento vele iyimakethe manje, iyona nto esesidla ngayo, uyayibona into enjalo, ngoba futhi kwasheshe kwasikhanyela nama-promoter mayibiza imidlalo, make kwathiwa nje kuzobe kukhona Amageza noMgqomeni, azike ngaleyo langa ukuthi abantu bebulala inyoka, uyabo. Futhi-ke ungabona wena uma ngaye ngikutshela ukuthi uMgqomeni uthe eshona sasizwana kanjani mina naye. Efonini yami endala ngisho ama-message ayeke ngisendela wona, nami engangimsendela wona, uma ungawabona ngikufundise ngithi buka, ungaze uhleke nawe, uyabo. Hayi wethu. Ngisho ngikhumbula bekhiphile bona labafana, bekhiphe i-CD leyo yo lokhungane yomphondi nonje ncane, engisendela imessage ethi, "Awuzwe le mpuphi iphuphe kanjani." Babethi benzani nje, bebalekela wena, uyayizwa leyo nto, uyabo? Ngizwa kahle. Nami futhi kanjalo nje, uyabona, sikhuluma nangendaba kaMjijelwa, uyabona. Engixoxela ngoba indaba kaMjijelwa mina ngayizwa ngayo impela uqobo, engisendela imessage wangitshela, wathi, "Hey ndoda, phela uMjijelwa wakho usehambile." Hawu ndoda, isho kanje? Wathi, "Ngiyakutshela." Abantu abaningi bayabuza bathi, "Pho manje wayengayile ngane emngcwabeni?" Mfowethu, ngangeke nawe kwakuwe wawungeke, indlela isimo esasingayo, uyabona, amaphoyisa asePomeroy nawasoThukela nawaseDundee athi ahlela, kwathiwa, "No, lalelani, sesikhulumile thina nenquthu, sizokukhapha thina, sizophelezela uye emngcwabeni thina amaphoyisa." Babuye futhi kwahlalwa phansi, bathi abanye, "No, ngeke." Kwakhona lokhu ukuthi eqhamuke segadwe amaphoyisa, enye indlela futhi leyo manje, uyayibona leyo nto? Nje kwathiwa, "No ndoda, hayi, hoxa hoxa futhi umuntu kusosho kwakathanda, kodwa khona ngithanda ubuye." Uyayibona leyo nto? Hayi futhi, hayi kulungile ndoda, ngeke siyiqede namhlanje, zinde kakhulu, mide leminyaka. Ngiyabonga, ngiyabonga. Hayi, diliza imbewu shamba. Ngiyabonga, ngiyabonga mntana. So good.